Molweni webahlobo nginibingelele kuzo zonke indawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana, intatheli edumile bafowethu. Inkulu indaba ke lapha sila esinilethela khona ke indaba ke ezingekho zinhle ke lapha weingane zakwethu. Umculi kaMaskandi ke uThokoza langa usedlulise ke amazwe enduduzo kumculi ke wombhaqanga ke lapha ukhumbulane kubheka. Sizomkhumbula ukukhumbulane kubheka ke ubengumunye ke lapha kokucula kweqenjini lombhaqanga ke elibizwa ngofeleba ke lapha weingane le qembu belibuye limsize ke futhi lapha Thokoza langa estage, ikakhulukazi kuma idlala ke loshuni ke ocishe ufane ke nokaBhekumuzi lapho kudanswa khona ke ungomunye ke lapha naye wekade edansa ke lapha weingane. Lensizwa soyikhumbula ke le ilensizwa athi nama dread ke lapha eqenjini ofeleba ke lapha weingane zakwethu. Nathi njenge channel umkhanya kude sithi ke ilale ngokuthula ke lensizwa weingane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ugcina subscribe ugcine nebell ukuze uzohlezi uthola njalo ama notification masiposta ivideo nje si channel siyabonga.